Siyandwa sami, mina ngiyakhumbula love wami, mina ngiyakhumbula sweet wami. Kukhona into engihluphayo emoyeni wami nje, emoyeni wami nje, wemadoda. Kukhona into engihluphayo emoyeni wami nje, emoyeni wami nje, oh, wemadoda. Oh, mina ngiyamthanda nje. Awu sawubona Snow. Kwaze kwayinjabulo ukubona wena. Ya Rosh mfethu unjani? Ngiyaphila wena unjani? Uyangibona nje ukuthi unjani. Hey plus ke ngiyakubona uright yazi. Nalobuso bakho obuhle Snow mfethu uyangichaza. And isifiso sami esikhulu emhlabeni ukutshela nomuntu ofana nawe. Ngiyakucela bantu siphe ithuba sizame mhlampe mina nawe singenza into enhle. Azi wena ukuthi angi-understand ukuthi ushawa ngelinjani ipani ngoba cha wonke awazweki. Rosh angikufuni. No mfethu asikho isidingo sokuthi ungishaye ngepani because usukuprovile ukuthi ngiyakuthanda. Sengikushele iminyaka ewu-3 and wena awufuni ukungiqoma angazi indaba. Lalela Rosh, yazi into engikutshela yona, ngicela uphume kumina uthole umuntu ozokuthanda ngoba mina angikuthandi, angikufuni so nje awumove on bhuti. Ha wena Snow kahle kahle uyangixhaphaza-ke manje yazi. Futhi nje wena uyangidakela kunini mina mfethu ngile ngikutshela into eyodwa wena ufuna ukungiqoma. Wena uzitshela ukuthi umuhle kanti njengoba mina ngikushela hhayi ngoba umuhle ngisuke ngikuzama nje. Futhi yabo ngeke uphinde ulibone lami izinyo wena. Ngizokubamba. Sobona uba uzobamba omunye kuqala. Oh, mina ngiyamthanda nje. Unjani Mfundisi mfethu? Ngiyaphila unjani Aphiwe? Ngiyaphila, cela usijwayele noRosh. Ya sijwayelene noRosh kodwa khona ukungazani phakathi kwethu. Kwangcono ngisacela usizo lwakho phela. Ufudingani? Ungitshele uRosh ukuthi ngiyamthanda. Uthanda uRosh? Ya, cela ungisize. Hayibo. Manje wena uyamsaba yini? Yazini? Awumtshele wena khona ezokholwa. Usho nje? Ya asamse kuyena. Ekwangcono samthola lo mshithi. Nangu Rosh. Sure Rosh mfethu, azi aphe khona afuna ukukhuluma nawe. Manje vele nawe khona into ofuna ukuyisho la kumina. Ah, ayi ngeke cha mfethu. U-Aphiwe ufuna ukukhuluma nawe. Hawu, pho wena ufunani la? Oh ya, uyani mfethu ngiyabonga songihamba. Ayi, alright mfethu. Uright mfethu. Ngiyaphila wena unjani? Hayi nami ngiyaphila. Ngisacela ukuthi mfethu lento ofuna ukuyisho uyisho usheshe cause la ngilinde ikhumbi ngafika noma inini. Okay mfethu. Haye, macala mfethu kuhamba kanjani? Ey ku right bafo, buka kujabulele kanje. Ah mfethu ukuthi sengivele nganenhlanhla nje mfethu. Usuku lami selivele lwamnandi nje mfethu. Tshela mina bafo, yini lekujabulise kangaka kanti? Uyabo mfethu njengoba kade ngiza la kuwena. Cabanga ngithe ngizimele lapha esitobhini kwaqhamuka enye ingane izongitshela ukuthi iyangithanda cabanga. Hayi bitlatla hayi. Tlatla ngihandele bani leyo bafo, tlatla ngihandele bani. Ngiyakubongela. Yeah. Kodwa kumele wenze isiqiniseko sokuthi uyiphatha kahle le ngane ngoba iyakuthanda. Hayibo. Wazi ngani-ke wena ukuthi iyangithanda? Hawu ingane ekwaze ukuqonda enhlamvini zamehlo izokutshela ukuthi iyakuthanda. Okunye okumele ukukhumbule la emhlabeni kumele uthole umuntu othanda wena. Kungabi wena othola umuntu omthandayo. Angazi noma uyangizwana. Ngiyakuthola. Uqonda ukuthi lo ozobe ethanda mina angeke aze adlale ngami cause uyangikhathalela. Ngisho njalo impela-ke baba. And wena lolu thando onalo kuyomele ulisebenzisele ukuthanda yena lowo muntu ngoba uyakuthanda. Hey mfethu ngiyakuzwa kodwa mina mfethu eyami inhliziyo ithanda omunye umuntu. Manje uyakuthandani yena lowo muntu? Kona mfethu ngingasho ukuthi uyangithanda kodwa nje usadlala hard to get. Ah, Rosh. Awukhulumi ngoSnow. Mfethu, uyena mfethu uSnow. USnow ngiyamthanda bro. Bafo, khohlwa uSnow. Focus kule ngane oyithole namhlanje. Ngethemba into yenu izolasta. Usho kanje? Angiyakutshela ngethemba into yenu izosebenza. Uyazi ukuthini? Mfethu athi ngivele ngiphuthume kuyena nje mfethu sure eh. Imali Hayi khululeka. Hey. Ngoba bengithe ngothinta le ngane. Ngizwe ukuthi ifuna ukuthini. Right babe. Yeah, ngibona i-miss call yakho la. Thini khona into? I think we should break up. Eh? Hayibo. Lindela ngisakuzwa ukuthi uthini mina manje cela ungichazele kahle lento oyishoyo ngesiZulu ngizo-understand ukuthi uthini. Yeah, it's a slogan because into yami nawe imile ayinde. And besides lokho uyangibhora. Hayibo. Lindela ngiqale niye futhi mina manje ukubhola ngoba phela ngibe right. Kahle kahle owami mina angikaze ngakuthanda ngakuqoma nje wena ngoba uhlezi ungibangela isicefe. Hayibo. Yazi nalindlela uyasangana mfethu. Yabo lento oyishoyo angeke ize yenzeke. Angeke mina nawe sesihlukane ngisakuthanda. Hayibo wena uzohila nini njengoba usalokhu uzihlanyisa nje ube ukade usihlanganisile awusekho owami futhi bye. Hayibo. Hawu, adrop ifoni. Oh, lokhu kuyisifundo. Uma kade ulokhu ushela umuntu isikhathi eside bese uyaqoma, usuyaqomela ukuthi uyakuthanda, usuke efuna ukuphumula wena. Angihlale ngizibuza, ngihlale ngizibuza ukuthi yini enza ngikuthande kangaka. Mhlawumbe ismile sakho, indlela ongibuka ngayo, ah, mhlawumbe indlela ongiphatha ngayo. Ngihlale ngizibuza, ngihlale ngizibuza da wayengithanda kangaka, impatho yakho, ubuhle bakho, noma indlela oziphethe ngayo. Ngithathekile. Basho bathi acela ukukhuluma nawe eceleni kuyaphuthuma. Hayi ngeke noma ngabe yini lo ufuna ukuyisho, yisho phambi kwa-baby mina nawe asinayo imfihlo. Okay, Rosh. Empeleni mfethu mina ngiyakuthanda yazi. Bengi-expectile ukuthi uzogive up earlier nje ekungisheleni kwakho. Hayibo Snow, mina sengikushele for 3 years. Kodwa wena uthi ngisheshile uku-give up. Hayi ukuthi amantombazane ahlayo. Cha yabo sonke nje lesikhathi ade ngingakuqomi. Ngisakuhlaziya kahle ngifuna ukubona ukuthi ungithanda ngempela yini. Hayibo Snow, kanti mfethu uqinisile yini? Hayibo Rosh, into ongayibuza phambi kwami leyo, cha uyangijwayela bo. See, it's over nje ngeke. Inhliziyo yami iphathe kabi. Hayi, uma usho njalo mfethu kusho ukuthi it's over. Phele phela mina nginendaba nawe futhi ngashelwa wena. Hawu Snow mfethu, ngiyabonga mfethu ekugcineni ukuthi usuze wasamukela isicelo sami. Hayibo, u-right? Ya. Ngi-right mfethu Rosh. Yabo empeleni kodwa ngifuna ukutshela nje kusa-early. Yabo. Hayi, ungakhuluma vele nami khona into engifuna ukukutshela yona. Yabo Rosh mfethu ukuqoma kona hayi ukuthi kanjani ngiyafuna ukuthi inhliziyo ayivumi. Angikaze akuvumi ukuthi ujole nami. Hayibo Snow, uyawubona kodwa umonakalo osudalile la. Xa uyazi wena uyinja nje mfethu, yazi. Rosh ngiyaxolisa mfethu into ongayenza ukuthi uqhubeke ulandele intombi yakho hambo. Cha wena uyinja wena. Eh aphiwe. Hayi be style mfethu. Uzwela ukuthi uRosh ubonakale nenye ingcwayi lapha emgaqweni bebambene ngezandla. Hawu. Usazamthola uSnow? Hayi, akakhohlwe uSnow, uSnow ngiyamthola. Uyenye nje ingcwayi mfethu esingayazi leya. Nami nje angiyazi leya. Hawu, wadla Rosh. Hey phela naye kade sasimazela ukuthi uyashela uyashela kodwa angaqondi. Kodwa ke kuthiwa uSnow akayifuni kabi-ke lento. Kuthiwa njengamanje, yabo njengamanje sikhuluma. Ufunana nabo Rosh, ubafuna phansi phezulu. Ucikeke kabi. Hawu, ucikwa yini-ke manje uSnow ngoba phela mina ngithi abathandani. Hayi wendoda hayi nami angazi kodwa soyicela ivuthiwe la. Hayi angazi. Hayi. Yabo first lento leyo mjolo. Ngikutshena mfethu i-scam ingakho nje mina mfethu ngingafuni ukuyifaka kuyona. Ungalisho uliphindele lelo mfethu. Yabo nje umjolo mfethu. I-scam right kabi thina siyisho imali. I-scam nje umjolo. Oh yes, ndoda esemasandeni kuhamba kanjani? Hayi mfethu akubonakali ukuthi ngi-happy futhi ngi-right. Hayi ngiyabona injabulo ibhale ebusweni mfana kithi. Manje phela izolo ugcina ungasho ukuthi bayigama lithekene yakho mfethu. Oh mfethu igama lentombi yami entsha mfethu uAphiwe. Hayibo. Aphiwe lo hlanga kaJomo. Hayibo, umazela-ke futhi wena uAphiwe. Mfethu leya ngane inhle leya ngane. Akekho umjito ongayazi. Igoqa i-14 yonke leya ngane leya. Ey mfethu nami engathiwa ngibamba leya ngane leya mfethu. Inhle leya ngane mfethu iyashisa leya ngane. Hayi mfethu ngiyabonga ngokuncoma intombi yami kangaka. Manje awunankinga nokuthi ngincome intombi yakho? Hayi binkinga yani. Futhi yazi mina mfethu bengifuna ukuba ngedwa lana angikwazi wena ukuthi ufunani. Sure mfethu hey. Hayi zobambana. Umjito right kodwa.